Phinde nginibulise, phinde nginibingelele. Ngikhona emakhosini kanjalo ngithi mina Nganzenkosi nasihamba siya kumelaphi wendabuko. Ayisowisho ukuthi ngabe beda siyenza i-research ukuthi lo muntu ngaba sokuhamba kanjani esibeni sakhe, usizela bangaphi, ithini into, especially nawulanda into enhlanhla, nawulanda into ye-business. Kunezinto lezivukayo kubantu lokuthola ukuthi ekugcineni umuntu abese into lethile nethile bese uyayithuka. Nganzenkosi ngizama ukuthi njengoba ngikhona esigodini endaweni yaseKapa, kunengi ngisazokwenza, kunengi lengithembisa ngawo ngithi ngikhona ngizile ngesihle, ngisafuna ukwenza konke ngibonisa ukuthi lo umsebenzi wokuthakatha emakhosini kaHlophe uDr Topsama uyawazi, uyawenza. Sengisizekela abantu labaningi kakhulu ngithi mina, kodwa uma nje ngisekhona woza uzothola usizo, uzothola ngikuthathe ngikubeke endaweni ngesihle, not ukuthwala lokubi kodwa ngesihle. Inhlanhla lana ikhona, inhlanhla lana ikhaya lapha. Ubona nje ngami nje ukuthi ayivele konke kuyenzeka. Ngisho nangikhona ngisendaweni yaseKuyasa bo 56 ngazi station eKuyasa eKhayelitsha. Ngithi namanje ngisazoqhubeka ngikugaya nje bangivulile le ndumba lena, angivulelanga emambara, angivulelanga ini, ngivule ukuthi ngibe lapha kwese ngisiza mina. Ngithanda nonke niqhubeke nokusubscribe lapho nenze lokuthizeni. Ngikhumbuleke futhi uJesu ohlezi eyinkosi nomsindisi, ngoba nathi nje lamakhambi lesosebenzisako amakhambi labuya kuyena kusimakade. Akekho umuntu lwadala sihlahla nedibela bendabuko, inkinga vele besijika iba lapha kuthina. Kushiyana wena ukuthi ugaya kanjani. uJesu inkosi nomsindisi. Ngithanda nonke nisubscribe lapho, ningakhohlwa phela ukungithinta ku 083 5969 096. Ngithi nithanda nonke, subscribe lapho. Makhosi.